Bazona Ukhozi FM. Ngiyanibingelela abasakazi bokhozi FM. Uthi kusondela nje kancane ma. Ngiyanibingelela abasakazi bokhozi FM. Yeah, usethe ukuyibeka kancane umuntu indaba. Mhlawumbe nje ungasinika kancane nje isithombe mhla ngosuku mhla uyoteta umntwana mhlawumbe usakhumbula ukuthi kwenzakalani. Yebo, ngabeletha umntwana ngimbelethela eHlengisizwe Clinic enkulu yaseMasteli. Operator izinto eziningi kubeletha ngabala ukubelethisa basebenza nje ngokuzikhanda bayiclinic enkulu yethu yaseMasteli. So ngabeletha uma ngibeletha kuyona ngathola umntwana mangimthola umntwana ngamthola nje kahle ngabeletha kahle kubanga khona inkinga ekubeletheni kwami kwaze kwabe ngiyadischarge ngiyahamba ngekhaya ukuthi ke phela uma ngabe umama usukujabulile ukuthi uthola umntwana nje nawe uhappy nokuthi usukhululekile ngithe mangifika ke nomntwana ekhaya sahlala ngicabanga ukuthi kwadlula nje u2 days sambuka sinomama umntwana ukuthi ngeke lo mntwana lo akekho normal manje njengoba kade ngimbelethile futhi izinto eziningi azenzeki kuyena okunjengokuyikhulula nokuthi ke saba nalento ukuthi okusho ukuthi umntwana mhlambe usongelekile ngoba phela kuyenzeka mhlambe umntwana songeleke uma ngabe ezele so uma ngabe ke sengimthatha ngivuka ngakusasa umama ethi angiphuthume ngiye khona futhi eclinic eHlengisizwe bafika futhi eclinic eHlengisizwe bangishayela iambulance okuyila yangithatha ke khona iambulance yangisa St Mary's isibhedlela Maranhill la kukhona ke ngathola khona udokotela uDr Kenda owakuyena owaapprove ukuthi umntwana akanayo indawo toilet wasise eseshayela ke ambulance naye wasidlulisela Albert Luthuli because bathi ku critical kakhulu bona abadili nama cases nje futhi abakazi bawabone so sadlulele Albert nokuyila khona ke safika khona kwatholakala ukuthi umntwana akukona kodwa lokho ukuthi indawo yokutoilet akanayo kodwa kuningi okunye angenakho futhi bathola ini mhlawumbe uma ukuthi ungafisa ukukhuluma ngakho udokotela nje wathi bamechecka wathola ukuthi sekuyingakusasa ke sesilalile ngakusasa bathola ukuthi nena unento eyodwa inhliziyo yakhe inembobo into yakhe yaka right yaka left wangichazela njengezambane wathi intshwamile njengezambane so wathi ayikho right kodwa basazoyicheck ukuthi enze njani wayesethi inhliziyo inembobo inhliziyo yakhe inembobo kwazoba itotolozi yakhe yayingaphakathi nayo konke nama testis kwakuvele nje kancane nje indawo yokuthi nje akhipha umchamo nje kuphela then lapha phansi kobhozo okuwukuthi ngicabanga ukuthi odokotela mhlambe bayitshela ukuthi mhlambe into ezoba right phansi kobhozo unobhozo abathathu endaweni onyaweni lo la ka right bawu3 bahlangene ngalala babugcina nalaba bangala bahlukene futhi bawu3 usho ukuthi una 6 onyaweni la ka right mase kwenzeke konke lokho kwasekuthiwa kuzokwenziwani wena njengomzali nengane nesibhedlela kwathiwa kusuka manje ke njengoba sesithole yonke lemphumela ikuphi okulandelayo babe sebemlungisa kumntwana eAlbert Luthuli angifuna ukuqamba manje isebenze kakhulu eAlbert Luthuli phezulu kwempilo yakhe nokuba uyaphila ngiyambonga uNkulunkulu ikakhulukazi ke ekhaya sinkonzo yamaNazaretha sikholelwa kakhulu eMnazaretheni sihambile nje kakhulu isibhedlela umntwana ke eqiqa khona bagcine bemvula because ezelwe wayesebenzisa ucolostome because odokotela bathi ngeke asakwazi ukuthi enena bamvule ngemumva kodwa kube bekade kuyimi emergency ukuthi babone onesi same time bengibelethisa bebezokwazi ukuthi bamvule same time ngemumva so abagcina bangamvula ke ngemumva bamvula la eceleni eswini wasebenzisa icolostome for 2 years and a half mhlambe emlalelo cause FM ekhuluma ngecolostome ukhuluma ngesikhwanyana leso kuyisona esiqoqa wonke udoti emzimbeni nje konke kudoti uphumele kulesi sikhwanyana ungaqhubeka ma usebenzise leyo colostome ke leyo uma isebenzisa icolostome kwaze kwaba una 2 years bekungekho ke lula ekusebenziseni kwakhe icolostome ngoba uye wakhula waba umntwana ukwazi ukuthi futhi ayihambele uthola ukuthi useyayikhumula usenginika yona akasayifuni lento kodwa ke ngokulekelela lo dokotela ke bayebangisiza bamkhumula ke seno 2 years and a half ama operation ke awayenzile uyenzile ke operation le ukuthi bamvule inqeni wagcina ke sekwazi ukuthi ayikhulule ngemumva okuyimpilo yakhe ke enzima ke menza ukuthi kube nzima ke yokuthi azikhulule ngemumva ngithi ngangcono mhlawumbe ukuba kuqhubekana icolostome ngoba leyo ukuzikhulula ngemumva iyona enzima kunayo yonke ngoba akuyona imbobo yakhe normal kunokwenzeka ukuthi angazizwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyazingcolisa kunokudla othi umphakela kona ekhaya uthola ukuthi kumkhiphisa ngesisu
uzibuza uziphendulisa ngoba ukudla okuright nje lokhu akuyona mhlambe njenganobhontshisi obhontshisi abakhiphisana ngezisu namakabishi but yena ukakhisha ngisho na inyama yenkukhu nipheka inyama yenkukhu ikhiphise ngesisu bahamba ke sebemvulile ke sekunjalo bamlungisa futhi netotolozi yakhe bamhlinza futhi nakuyona okuwukuthi nje kuze kube manje behleze buza ukuthi mama mina ngisoka nini kanti sithi ngeke uzukwazi wena ukuthi usoke bakusoke esibhedlela ngoba bese singamtsheli icondition yakhe yonke ukuthi kwenzakalani so bamhlinzile ke lapho ke kwitotolozi kabili uhlinze kabili ube urelease waba ufistula so kwaphinda futhi kwathiwa into yakhe nayo kufanele ikhishwe le yodwa yaka left ngoba izothelela le enye ukuthi ibole baye bayikhipha ke into njengamanje nje uphila nento eyodwa. Ngiyakuzwa ngiyazi ukuthi sisazophinde sikhulume futhi nabo omnyango sizwe ukuthi bona ngamhlambe bathini Mthiya usazoya khona mhlambe nje ngakwelami iside ngakayila kumthiya okokuthi njengamanje isimo sinjani uma nizothatha uhambo anibi nezinselelo ezithile mhlawumbe la ukuthi khona niseteksini zonke lezo iziphi nje inselelo ngenzela ukuthi umlaleli esekhaya nozo ngaqhamuka nosizo oluthile akwazi ukuba nesithombe. Akayena ke umntwana okhonze nokuhamba nje ukuthi ahambe umntwana nje okhonze ukuthi ahlale ekhaya ngenxa yesimo sakhe ngoba uyazazi ukuthi uphila empilweni uma ngabe sizohamba njengamanje nje ubisila kuyaphoqeleka ukuthi hamba uye toilet iqala ekseni masohamba then emva kwalokho ukudla akakuthinti ngoba suke senzele ukuthi angazoneli endleleni. Hey mina ngiyabonga ubuqhawe Mthiya ubuqhawe kaSiya mfowethu use ku grade 10 mfana hayi iziphi ifundo oyithandayo esikoleni kakhulu nje ubona ukuthi ayilesi hayi ngiyasithanda ke lesi yes ya ngithanda history uthanda history kakhulu okay uyathanda ukwazi ngomlando yonke into leyo kwi sport isiphi nje uyobona hey ngiyasithanda lesi sport lesi ibhola lenyawo. Uthanda ibhola uba umthanda kakhulu umdlalo webhola ikakhulukazi kubadlali bebhola. Ngithanda uMessi. Uthanda Lionel Messi. Okay, hayi no vele phela umkoro wamagolo hayi indaba okudlala ukuthi uyayibona. Ngicanthi yo madoda esikoleni nigqoka uniform enjani? Inobu blue. Uyayithanda uniform yakhe esikoleni? Uhlelezi nje uyileyo nto nje uyapholisha kodwa hey phela noma ngikamba ngiyanaza nipolish. Hayi cha ngiyapolisha. Uyapolisha. Okay Mthiya uyabona ukuthi insizwa nje eyakude kakhulu ngempilo futhi nje hayi konke lokho kuzodlula Mthiya. Kuzodlula kanjani? Uthanda iposition oyidlalayo lapha. Ngidlala isenta. Hey bakusaba. Isisu kanti hey uyafisa ukuthi uqhubeke udlala ibhola nje musuqedile. So nje sima ukuthiwe uzuqedile iphi team la eMzansi ofisa uyidlalela. Orlando Pirates. Hey asinensika la ekhona. Hayi uyabona ibhaka leli. No man angazi ukuthi singathini kuwena kodwa uanti nomalume nabaleli bokhoze FM oqala nje bayakuthanda yazi. And futhi akulona iphutha lakho ukuthi kulesimo esinjengalesi. Ngiyazi ukuthi balalela abanye abadado nabanye abangafunda esikoleni sakho lento yokuthi bekufuna ukukuhleka ukuthi kwenzakalani isimo esinjengalesi. Oqala wofunda nje ukwazi ukuthi awunayo icontrol phekwa lento lena ayiyona into mhlawumbe engathi yenziwe uwe ozovuka kusasa uthi ngiyishintsha yenzeke kunalokho nje zokuthandazisa nathi ukuthi uNkulunkulu akunika amandla uqine and engikwaziyo awukuyona iphikutha uNkulunkulu lokho fanele ukwazi lokho and two abaningi babo bememnyango weoffice lakho bezofuna umsebenzi ngoba behleka manje ngoba uNkulunkulu namaphupho unomcabango emihle ngawe konke lokucabanga wonke lama position washo ebhola nani kuzokwenzeka masithemba yena mhlawumbe before Mrozo busushila ukuthi sizogijima siye kumnyango angibuze kumama nje kokuqala before ngiye kumnyango mama iluphi usize ngicabanga ukuthi niyalidinga nje kubalaleli belalele nomnyango usasikhuluma nawo manje umntwana wami umntwana osehlala ngokungaphili kahle inkinga inkulu engibhekene nayo ukuthi kunokwenzeka ukuthi uyavuka ngezinye insuku athi mama kuvumile kunelutho athi ngikhathele kuba ukuthi uyalala nje kanjalo mhlawumbe uthi uzophaphama mhlawumbe noma ngabe uthi wemi lokusile nje ulele enkulu kakhulu kunazo zonke inkinga nengihlukumezayo njengamanje ukuthi uzoba indoda enjani engakwazi ukuzizwa uma ngabe ikhulula iyona nto engiphatha kabi kunazo zonke izinto
eyikhona nokuthi ngiyafisa ukuthi odokotela baphinde balandelele ukuthi since ayenembobo enhliziyweni sekunjani manje ngoba lento yakhe yokukhathala angiyazi ukuthi iqhamukabi and okunye since ewumdlalo webhola uyalithanda kakhulu ibhola sport sebhola ongangoba ngize ngicine ngimnqabela ngenxa ukuthi ukule condition yokuthi ayebholeni ngezinye izinsuku so ngiyacela nje ukuthi mhlambe laba abanamandla abazokwazi ukuthi balekelele isimoni sempilo yakhe ikakhulukazi ngikhalela impilo yakhe ukuthi aphile ngoba ngiyambona ukuthi umntwana ohlakaniphile futhi ngiyambona ukuthi umntwana engazi ukuthi unekusasa eliqhakazile phezulu kwesimo akakusona. Okay bangivubela ngifuna ukugijima ngiyakumhlongo zobuya ngiliqedela udaba nawe ubaba ngani uphi ukhona ubaba wakhe usupportive noma engekho supportive but yena ukhona siyaxhumana naye. Lalela uDJ Skemeza noRosa njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu kwiVuka Africa Breakfast Show.